Kunesisho sesiZulu esithi icala leyimbuli ingubo lingene. Iqiniso limsulwa lelo. And kwesinye isikhathi ngibuye ngivumelane nalamazwi athi never say never. Yabo? Noma athi uyitshela ukuthi unenhliziyo enhle kangakanani angekwazi wabulala ngisho impukane noma ungayitshela ukuthi umuntu like osweet kangakanani. Anything can happen isemhlabeni la. Even nabantu abanenhliziyo ezinhle nabanothando bayayithola bekuma situations abagcina bezithola benza izinto abangakaze becabanga ukuthi bengazenza. Then umuntu end up ethola behind bars. You understand? Guys, yabo le generation ekhulayo. Abafowethu abancane kunathi odadewethu abancane kunathi even nabadala kunathi kwesinye isikhathi ingane sizalayo kumele sitshele iqiniso bafethu. Ukuboshwa ngeke ngikhulume nje ngabantu besilisa yabo ngento engine experience ngayo yabo le nto le engiyibona first hand. Yabona uma umuntu wesilisa uboshiwe mhlawumbe uphuma kwi background ephuwa futhi nasekhaya kinawo nane support engakanani ake nje futhi uma umuntu wesilisa ohluphekayo uphuma nasekhaya ehluphekayo njengoba majority ethu siphuma emakhaya ahluphekayo. Dlalela kude nento ezokufaka ejele mnganami. Dlalela kude nento ezokufaka ejele. Kufana noma unabazali abasebenzayo aba earn salary, dlalela kude nento ezokufaka ejele. Yabo? Angigqugquzeli ukuthi ingane zabantu abanemali aba-wealthy noma aba-rich azigange cha angigqugquzeli lo, but engikwazi ukuthi mawukuthi vele umuntu ophuma esobheni and une support from edladleni ijela ngeke ulifile ngaleyo ndlela ngoba uyakwazi ukuthenga inkululeko yakho. Yayibona leyo nto leyo. But mawumuntu oyifanela nami okhulele kwi community ephuwa kanye naye futhi uphuma kwi background ephuwa think twice bro. Ungayenza into ezokugcina ezokwenza ugcina uyithola ula ekuthiwa isejele khona. Yo ngisho angilanda bashathu uJimmy insimbi kangakala shathu uyazazi ukuthi ngogqiwe uyadluphula. I count yonke leyo nto. If ejele ungekho productive, you understand, ungekho beneficial kwabanye abantu financially, bra ngizokuphelezela ngikise ebhedlela ufuna ukuyothola o prep nazo zonke lezi zinto. Ngizokuphelezela uphethwe i-anal cancer uyowenza o radiation no boost no chemotherapy zonke lezo zinto. Ngizokuphelezela futhi kuyi cancer clinic uphethwe o prostate cancer o skin cancer kahle nje ngaphandle kwenkinga. Yabo? Ijele akusindawo yokuhlala umuntu ophilayo. You understand? Ubuye ukhumbule ukuthi ayikhandelweni amajele and ayikhandelwe ubani amajele. Akusindawo yokuhlala umuntu ophilayo le. But umuntu olimele ekhanda unengqondo yokuyitshela ukuthi yena ejele ila uzothi mabuya khona elokushini uthola imendlela kwasho kwacima kanjani. Ayikho yonke leyo nto. Ayikho yonke leyo nto. Ungakhohliseki mnganami. Ayikho yonke leyo nto. Ayikho into kumele uyicherish, ayikho into kumele uyijabulise ngabantu abasejele or wena self uthola ukuthi ungazofisa ukuthi ugcine uyithola usejele. Bonke la sinokubabuka la kuma podcast mabebuza ukuthi bake balalwa yena abanye abafana baphika abamele bonke babe ohleve ejele bonke babe mohleli nabantu ababeboshwe naye lo muntu lo bakutshela abanye siyabazi personal mhlawumbe uthi uke wamgada naye. You understand? Kwakuwumfana kaSibanibani lo muntu ejele. You understand? Labantu bebedla ama treatment every day bekuyolanda treatment esibhedlela ngaphakathi ejele. But namhlanje ngobe seku podcast ene bewuclever musana ukuthumela imessage wrong enganeni ezincane ezikhulayo. Ingane ezincane emele zilazi iqiniso. Kuningi ukugula enikuthola lapha ejele. Indoda enentshebe egcwele ubuso enomzimba wesigora, indoda ongathi ungayibuka uyithembe eyangena ejele iqondile iphenduka isitabane ngaphakathi, iphenduka umfazi ngaphakathi. Endapho uwashela abanye abafana impahla zabo. Endapho uba intombi yomunye umfana
or umfazi omunye umfana nize nishade. You understand? Ni understand phela ukuthi kunabantu ababoshwa ngama-80s, 90s, early 2000s abasaseva ngaphakathi ejele. Abanye bathi beboshwa babengakalazi nakahle ucansi. Mhlawumbe umuntu wayesayihave a few times isex waboshwa. Abanye baboshwa bengakalazi isidala ucansi. So ucansi alazi luphi olwasejele. So wena skora sika Shipushi noma Nkabe ebhedayo ngiyakukhuza, stay away from into ezokufaka lapha. Mawuyitshethu uyinsizwa uclever wazi konke kunabakwazi ngaphezulu kwakho lapha. And uzogobela umthetho wabo. Uthanda ungathandi. Uthanda ungathandi. Bafana abancane dlalelani kude nento ezonifaka la kule ndawo ekuthiwa isejele. Ngiyazi icala lembuli ingubo lingene, ngisho njalo uma ngisaqala le video. Ngamanye amazwi futhi enye into engifuna ukisho ayekho umuntu perfect. Wonke umuntu engaboshwa ngaso sonke isikhathi. Yayibona lento le ingawo ngithi icala limbuli ingubo lingene, but igweme into ezokwenza ugcine uyithola usejele. Igweme into ezokwenza ugcine uyithola usejele mntama. Khuzeka kusenesikhathi. Kodwa ke ngoba nizwa isazobonana nganza kwethu. And ukuphiliswa yimina kabuhlungu. Abantu abazokuphilisa kabuhlungu yilabo boshwe nabo. Hayi buza baneqiniso bazokutshela bake bangena ejele. Le ndawo ine trauma. Mawuphuma laphana kukancane ungaphuma right la ekhanda. Yayilimaza ingqondo le ndawo. Stay away from into ekuthiwa yijele nezinto ezingagcina zikufikisa ejele.